Dance music royalty igama lakhe uDonkey Boy joins me in the studio namhlanje, and he is a rising South African producer and a DJ from in Durban. He's definitely shaping the new wave of igqom. Donkey Boy, asikwamukele ehlelweni mnganami. Thank you so much for joining us. Ngiyaphila mfethu. Ngiyaphila mfethu, yazi ukuthi ukukuthola kuyinto enzinyana ngoba indlela obusy ngayo, but mfethu namhlanje uthe cha ngizofika. Yeah. Uthe nje ngizofika, but more than anything I feel like when it comes to the station Gaga CFM, vesishaye phone call mfethu siyakudinga, uyaqhamuka mfethu yazi. Yenza sure ngisekhaya phela Gagasini. Mfethu uyalenza ivari mfethu. Uyalenza ivari mfethu, ungabuza mina ama activations mfethu khona, when you are needed you are always there. Yeah. But for someone ongamazi uDonkey Boy yabo, first of all obviously ekhaya bakunikeza ngigama leso uDonkey Boy. Igama ubani? Igama lami ngufana futhi yeah, so Nana. Oh, okay. Not that much. So you are not too far from Guamash. Umash into Zuma inanda. Yeah, Ink area. So Sisonke. Yeah. Sisonke vet. And then how did you come into the music space? Come kanjani, because I can imagine ukuthi usafunda mhlambe primary nako crash bekubuza ukuthi ufuna ukuba yini ngelinye ilanga, wawuthi ufuna ukuba musician noma ushenyini? I want music. Serious? Yeah. Yo from the get go yini yak inspiration more than anything uthi ngiyawuthanda kuNkulunkulu? Kahle music nje ngisho ukuthi siyawuphile ekhaya because umuntu wakahle, umuntu obethanda music uma, so ube nama CD ejwayele ukuvakashela abangani bakhe. Yeah. Uthola ukuthi mevakashela abangani bakhe mhlawumbe be-relaxele lapha ekhaya. Yeah. Uzothi awuzodansa kahle kahle nje into ebengikude ngayo ukudansa. Okay. Yeah, ngesinye group namajika ngasekhaya. Yeah. Dansa. Then i-form dance. Yeah, i-form dance. Yeah. So ngagcina ngimovela kona ku music. Yeah. Ngeke ukudansa ngangena kanjalo music. Mana, yazi ukuthi it's actually really funny to me ukuthi you mention ukuthi wawudansa. Ngayishaya nami form dance, kuvamise ukuthi sime yabo mhlawumbe ithunga phambili ithunga emuva bese mileyo wawuma ngaphambili noma uma ngemuva. Ngayima partner ndawo ngimude kunabo babe bafishane bona, so ngayima partner ndawo. Yeah, I'll tell you why I'm asking this question. Khona enye i-video yakhe ngayibona, I think bekuyi event adla Thungzini yase People's Park. Yeah. Right, and you were playing your song ngiyacela, you were playing that song and ngiyakubuka udansa ngithi lo mjida akakwazi ukudansa ngathi uyibhimbinyana. Hayi. Yeah. Kahle nje lama dance sashaya ama-dance challenge la sashaya accommodate wonke umuntu yabo. Yeah. So accommodate wonke umuntu ukuthi akwazi ukuyenza. Yeah. But mase ngifake stage hayi singanyisana mina nawe. Ngingacaka. Ngingacaka. Tell ungangichallenge nami sengiyaphetha nje kumina. Everyone is vibing to amapiano. You know what I mean? And then in you come with your team, you know, from Udlala, Funky Q, Gold Max, Q DJ, Donkey Boy, Rhythm Boys, you know, the list just goes on and on about skills and so on. And then navetane naifaka le sound igqom, of which I think it has never been a time where we can say igqom selfile, you know, but there was a time where it was living in the shadow of amapiano. Yeah. But now nithe bese nifaka lezi ngoma la tata over igqom. Was this always like part of like the plan, or into yazenzakalela nje coincidentally? Kahle thina le album sikhiphile njoba siqambile iway. Sibonile ukuthi bese senza into eyodwa kwigqom yabo. Okay. So belingasayi phambili, that's why ubone ngazi ukuthi bese ngifile, abanye abantu bebone ngazi ukuthi ngifile. So uGold wasethe iboy bethu, you need to add ama sounds amasha kugqom yabo. Yeah. Si add nje ama instrumental yabo, igqom likwazi nanokungena ama vocals yabo. Ngisho ulalele nawe uthinteke ukuthi yaza mnandi le melody, wazwa mnandi lo bass. Yeah. So ayizayiqala ke lento yokufaka ama instrument kwigqom, because phela igqom abantu bazi sigqom intero. Yeah, true. Ngabi na ama instrument. So esalibele siproducer ke yimina uBlack Junior Gold, esalibele siproducer igqom, salibele siproducer kwaze kwaphuma yona le sound nje, then sase supply ukuthi ayibafesi kwaze siningi uma eziningi
asikhiphe i-album yabo base mqhamuka negama ngathi hayi madoda asivele sithi new wave because siqhamuke ne-sound entsha. True. Yeah. So that's very true. Then sasaqamba i-album in December sayaqamba usiningi. I think also la saqala khona ukuthatha i-notice sihamba ngulayi, which is a song we release under Worst Behavior, the duo of course between with you and the other member of Worst Behavior. We liked, you know, the relationship that you guys have or had, you know, when you were making the song. Is there maybe communication between you guys working together ever again under Worst Behavior? Anakafiki lo conversation, anakafiki lapho. Nanda Magwinya on Kakasi FM, the sound of KZN. Asiqedile lento namhlanje ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi ithina esayiqamba le vocal yaLusisi sithathamlanda Magwinya. Iyona ngempela into eshoyo noma uyisho lenye into nje. Uyisho lenye into. Kune plugin lapho senisebenzisayo. Nice. We procure sisebenzisayo. So samfani ngomuntu because maningi ama-vocals ama-acapella esiwasebenzisayo mhlawumbe ingoma esezaphuma ngengakazi iphume iyakhokhelwa i-plugin so obvious ngavele ngalizwa lisounda kamnandi nje ku-baseline ngase ngiyalichopha kamnandi so kwavela qhamuka la bafana abamasha abawu-2 abahluphayo online uMagolide yabo so baqhamuka bacula lento ethi amnandi Magwinya nayi ngoba bethi yasihambisana athi hayi mfethu yabane yathi khaka because basupporta kakhulu labafana le ngoma zivele sibize ngawo Magwinya because ibona abayitrendsile labafana sasa iqhamba Magwinya in-brackets shona phansi lina nama-vocal athi asikwazi ukuvela futhi ingoma amnyama Magwinya but ayicula Magwinya mfethu, like in your spare time away from of course gigging, you know, in the studio making music, what music do you listen to nje usemotweni uyidrayivela mhlawumbe uyivele imove nomuntu wakho whatever the case is? Mina kahle nje i-production yami ngayiqala eDeepam. Okay. So mase ngivela kwi-quiet ngicela ukubuka abo-DJ Tira yabo. Yisho ngithi ngiyayithanda lezingoma DJ Salt yabo. So bengilalela wonke umusic mumnandi nje ngiyawulalela. Anginayo kodwa nje igenre ngithi nayi just ngithandayo. Ngilalela nje any music. Mumnandi music ngiyawulalela but angilaleli iqoqo. Uyalenza uyo-check ukuthi isounda kamnandi yini le melody what I love it, man. You mentioned indaba yokuthi Tira and also TNS being on that song Monoplex Junior, and it seems like a collaboration with it, collaborating with other artists has really played a big part in your success, you know, in the music space. Ungachaza uthini ngokubaluleka ukucollaborate namanye ama-producers and music makers in the music industry? Into engayichaza mina nge-collaboration, kubalulekile ukucollaborate namanye abantu because ama-ideas memaningi siku iyaphuma ingoma. Like ngina no-Paul no-Plex Junior amisihlandele kuyazi ngoma khona into ezophuma eqinile emnandi. Nice. So mina ngifuna uqhamanga nje u-TNS i-synth club control i-vocal ya-TNS ingena khadbani kugqom. So yena umuntu engimthembayo when it comes to igqom for i-vocal emnandi yabo. So because TNS mhlawumbe sesebenze ngenye eziwu-3 naye. Gifted. Uyena umuntu engikholela kuyona when it comes to igqom. No, ngiyakuzwa. Speaking of which, sikubonile lapha ku TikTok ukuthi there's something that you are cooking, especially to Kabza this morning. Take us through that moment, and also how did you guys come to decide ukuthi except I guess bona ukuthi singahlanganisa between dance music royalty yase KZN yase Durban and dance music royalty yase Egoli, you know, amapiano and so on. You guys are powerhouses, you know, and having the both of you in one studio. How did you guys decide to go? Okay, let's work on something. Kahle uKabza ngiqala nje ukukhuluma naye.
think beku-2022 or 2023. Wow. Yabo, encoma ingoma yami yakanga ngishaka Odladla, yeah. yeah, I would say this is my favorite song. So bathi kusamele sisebenze xa ngoba phela leyo nto ayisho mhlawumbe 2022 Yeah. but sisebenza ngo-2025. Yo. I think besingafika isikhathi Mm. yabo ngaleminye iminyaka besingathola isikhathi sokuthi singaresipili. So ngoDisemba wathi mfethu why ungibalekela, why ungafuni sisebenze yabo ngathi mina athi asisebenze mfethu. So sashintshana ngama-numbers. Waqala wangibhukha-ke lapho epiano half ngoDisemba. Wangibhukha kwi-Pop Talent mhla ka-1. Nice. Wathi ngizodlala so njengoba ngisegolini ngamtshela ukuthi hayi ngisegoli, wathi hayi mfethu hayi bowasisebenza. Sahlala e-Sun City. Okay. Wangibuza ukuthi ngihamba nini, ngathi mina hayi ngizobe ngikhona whole night. Wathi alright. So isuku sihlangane sisebenza. Yeah. So Thangi-ke ngitshela athi hey ndoda ngihamba ngo-Friday. Yeah. Ngihamba ngolwesine. Ngathi ngihamba ngolwesine. Wena njani? Wathi hayi woza studio. Yeah. So sahlangana kanjalo kwi-studio saproducer ingoma eziyiphenye. Nice. Yeah. So 2026 umdanso uyaqhubeka. Uyaqhubeka. So khona enye out yabe Espanya nayo la eSpanish igama lakho Simtho wenza extra time ngama Fridays between 6 to 7 nako Monday between 6 to 7 no Mark Makap. Yeah. Njalo bengizwa le line yakho ethi Dankie Boy ngathi uSimtho. Ngicela usiqaqisele njenga you know njengomphakathi we radio sithanda kakhulu iGagasi FM. Ubani wenza le line? I mean, When yeah. you sound like uSimtho, and then the ethi boy is Coke Durban ubani oshaya le DJ Tira. DJ Tira. Yeah. I know. I will bullet, but before I let you go, for anyone who wants to book you, of course, and connect now, how can we go about making sure we for our next big event? Ukuzobe khona uDankie Boy. Okay, bangangicheck-a ku Instagram. I-handle yami uDankie Boy _Mthembu. Wonke ama-details ami akhona kwibhayilo yami. Facebook, uDankie Boy, uDankie Boy, Fana Futhi Mthembu. Okay. Yeah, but nje ku-Instagram akhona Yeah. Yeah. Yeah, but in most cases wasibheka amaphephandaba and so on inanda ayivamisile ukuthi ikhulunywe kahle, but for the mere fact ukuthi we have abantu abafana njengawe abaqhamuka kunani no space pose mfethu yabo. So there are many people that are coming from that side who represent esiyithandayo esiyijabulelayo futhi South Africa. Thank you so much my brother for not being selfish with the talent lakho, you know. I am wishing you all the best. 2026 is looking bright. May you fly higher than you have ever imagined. Dankie Boy. If you missed out on the interview, you can catch it on a Gagasi FM app. We are definitely going to podcast, man. Fana Futhi Buthelezi, you know him as Dankie Boy. Definitely someone that you need to pay attention to. Gagasi FM.